This is Ngobo 2010 Sharp Eye channel. We are here at Orlando Stadium, Orlando Pirates 1, Stellenbosch 0. Putunja. Ngiyaphila mfethu. Siyaphila oba igama lakho ubuyabo. Umandla ngibuya la eLeneza South. Leneza ne? Yes. Okay. Let's face it this way so that uyibona kanjani igame namhlanje? Igame yona ibi balance the way ngibona ngakhona kodwa into besifuna thina sitholile ilo 3 points besimfuna ngoba besukukade singathola 3 points so it was a very difficult for thina because it was a make sure ukuthi sithole 3 points namhlanje nakhona njengoba sewutholile so bafana bami njengoba badlalile namhlanje sengibheke nje nale game le ya weekend le Sundowns ngoba into ezosicindezela kakhulu ukuthi masifika le elofta ePitori mele nje mele score ngoba asina alikho elinye ithuba mele silithole ngoba iSundowns ine away goal rule the way yes ine away goal rule kumele nikore at least nani yani sithola igoli elilodwa noma amabili noma singadlala 2-2 sizondlulela phambili injalo mfethu I know nidlale 3 games 6 points niluzile ikhona nithola 3 points oqala yini eshintshile eniyenzile namhlanje eningakwazi ukuthi nginiyenze kulama game adlulile out into engiyibonile eshintsha ucoach ukuthi abadlali laba esasiqale ngabo last season ubabuyisile iningi labo so ngasho nje ukuthi imaskala i-first game yakhoja wethu entsha njengoba ifikile waqala wafaka ama player amasha ukuthi i-rhythm ePirates abakayibambi so ngabona kahle ukuthi the time sidlala neMarumo Gallants ngabona ukuthi ngabona no ushintshile that's why manje sengibona ukuthi no the way sidlala ngakhona sesiyaqhubeka manje ngiyathemba nje nangomgqibelo masiyale ePitori hayi nazo so shayikole siyabonga all the best siyabonga kakhulu thank you for your soccer updates and breaking news please visit www.ngobo2010sharpeye.com